Wozani nonke nathi xa nizogqishala, sengizehlula izitha nje. Wozani nonke nathi xa nizogqishana, sengizehlula izitha nje, sengizehlula izitha, awu ngizehlula izitha, sengizehlula izitha nje, awu ngizehlula izitha. Buyani nonke nathi xa nizogqishala, sengizehlula izitha nje. Mina ngishaya ngesihlungu ngoba sekuqoza impukane la ngishaye khona. Wongishaya ngesihlungu ngoba sekuqoza impukane la ngishaye khona, uzwe nje kuqoza impukane la ngishaye khona, ngoba kuqoza impukane la ngishaye khona, uzwe nje. Ngizwe wawamntunu qisha nga bona benza qisha nga wenjathu kodwa qisha nga nawe mgcine kaqisha nga emehle ntombi qisha nga nawe welile qisha nga sengizehlula izitha nje, awu ngizehlula izitha. Wozani nonke nathi xa nizogqisha, sengizehlula izitha, mina ngizehlula izitha, awu ngixoshile izitha. Kuqoza impukane la ngishaye khona, kuqoza impukane la ngishaye khona, uzwe nje. Sengizohlala ngomnyama ngeke ngikhanyise lutho, ngoba sengiyazi ukuthi ngithi ungatha mina. Ngizohlala ngomnyama ngeke ngikhanyise lutho, ngoba sengizwile ukuthi ngithi ungatha mina. Mina ngizwile ukuthi ngithi ungatha mina, sengiyazi ukuthi ngithi ungatha mina. Nina ningake lumbili ngiyanihlula kodwa, ningake lumbili, wonina ningake lumbili ngiyanihlula kodwa. Ngithi gonqo gonqo, awuyengani gonqo gonqo. Yawo ho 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 ho, shila jama. Lashela khonye iqokamelisha phezu kwentaba enkulu idukumane kwajila kumthakalo kwaphela amahlazo. Ngayithatha mina ngayithishila ngayifaka inazolo wothuka noma ungazi umuntu kazinja nekhono lakhe. Ithi khweleza khwelezile khweleza ntombi esangoma hambe yokulela abasenzini. Ubuxhafuxhafu bodaka iphunga lamaguza anuke nomninizo elesethemiso kaMpongo khanda amazingane esibayeni. Ngithi uthandabuza kakhulu umfazi wepeli uyakhohlwa ukuthi indoda emzulu ayiwadla amabele idla umqombothi. Mina ngumhlakaza nhlansi kusala amanxeba bathi basebenteketisa bathi malavisto wabanjani wena. Umshovu wenkani madoda ngofela enkaneni ngimfunga ubaba nje. Angithi mina ngumsha wempela engcoli laze igquba ikhona esigodini esithile kwahlekezela amakhona angakhona bhinca umsile ophoseka phakathi ehlathini. Zindaba zakho mngoma. Mina ngumsha wedixa zaqashe phansi ethekwini egagasini kuyigcwalisa imabhida yami ngawudla umhlanganiso abasale bencela ithupho amalambana. Ungqondongqondo ohle ngokukhalipha njengoSolomon waseBhayibhelini. Umshefelete zonke ikoti ziyangishefelete lakhala icilongo lempikazi yobulala bani namhlanje. Umithi waze wasenza mtshengiseni mfokagcwensa nawe thokozani mfokalanga nasigweba udilika shelesi ngomasikandi kade ngizojika ngixabane ekugcineni. Cha, bengithi angikukhumbuze nje wesotholo, ngoba unakho ukuthi uvele ukhuluphale nje, ucwebezele, bese ulalaka, ugcina ukhohliwe ukuthi thina sibhadle ejele, nagcina nisigwebile. Angithi kunjalo? Sasha, ngithi fetsa mgodi, ngizenzele emhlano notwala. Angithi njalo uma ngikubhoqe kahle, ujumela le mvubu yakho ukuthi yongijuka ko-Facebook, naye lo mvubu eseyonakala. Siyahlehla amehlo manje, amile sinongo, ngathi iselesele manje. Umfazi awuganye iselesele ndoda manje, into ekusalungiseka le. Yes, ngithi thokoza Hlosi, thokoza makhosi amakhulu. Uthi isimo sakho sinjani wena? Ngiyasazi isimo sakho mina. Wena uwe lo owangijwayeza ngedici ukuthi alingithuki, uninabukelisa, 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 ulikhweza ekhanda lami, waze walibhalela ingoma ethi "Inyoni Yomthakathi", uthi alingithuki. Namhlanje uwe lo usukhosele phansi kwamaphiko esikhova manje, usufudumele la. Gede, phuma la, ungafudumali la, uyela khona ndoda ayikhaya. Ngiyagugumba, ngihamba likaka kuhle kwenkalankala kwabangizondayo, kanti ngiqonde njengathi lo mkhonto kwabangithandayo nje. Ngithi bhasopa siyakile, awulazi lamnandi iwayini wemadoda, wamnandi mhlaba sesigodini. Ngalibhula ngaphandle nangaphakathi, hawule nkabe bomvu baba bamkhulu madoda, ngawudla umhlanganiso. Iziki zemfene ehamba yodwa ilingane nezemfene ebeletha umthakathi, ziyagqugquza. Ngithi hlangana Zulu, ophelela Zulu, mhlangoba amashinga uyothokoza. Awamnandi mhlaba sesigoduka, lamnandi iwayini. Basop, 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 basopa sidakile. Ithi basopa wena simanzi te. Awuyamgodi, unjani-ke ukuphupha namhlanje? Zona iy'ntulo injani emaqakaleni? Isigcwagcwa-ke sona sinjani? Ngoba phela abantu bamnyanya kabi umuntu othi ukuyigcoka amandoda. Awuyeyi wemgodi, ngabingelela wena kwase kusuza ukhohlwa nonjoko manje. Kanti benenzani la? Nihlangene kanje, nihlangene ngami? Hey, bazomnyanya abantu. Hey, bengithi ngihlangene ngokubhimba nimemeza, kanti ngihlangene ngami. Hey, bazomnyanya abantu, abantu bamnyanya kabi umuntu ohlangana nedixa bese ethi ukuyigcokayo. Hey, bamnyanya, hey, bamnyanya. Oh, kanti nina niphila kuliphi lona izwe? Anazi ukuthi wonke umuntu oxhumana nedixa uyonakala. Nomntwana ngawuthiphisa lesikhathi sangibhotshozela indaba usewumngani wami. Hawu, waphinde wabuyela khona ngoba vele wena undlebe kazizwa. Hey, wonakala waphela mani. Ukhuluphele manje, ngikhaba uphondo manje. Kuthiwa nasenqineni ayacomplain amaphisi, athi hayi akasagijima, uyakhomba nje, uyakhomba nje. Zenza umnumzane. Ye, amaphisi amnyanya kabi umuntu onumzayo. Gijima mdlwana. Qu, sasha, washa thu, ushisa u3 ngoba wanisedlulile. Ye, niyambona umgube lo we-Innova. Ye, babemthanda kabi abantu umgube esashutha negcokama lapha kondabze kwakhe. Lafika idixa lamfakela isigcwaca. Namona lamqeda, lammosha. Ungasho nje ukuthi ngimbi kuphi njengamanje? Ngoba phela bengekho umbegoli eSuperbet. Mubile ey'tolo emdlovana. Ye madoda, u-Alison. Uze umthole impeletha uphethole eShell Garage. Ethela nje ukuhambisa ububi kwenye indawo, ngoba phela mengekho mbili ambili. Hambisa nje ububi. Shila damn. Yimi wethu umdavuziswe imfamo namahlakeni, zothola amathanga abuyele phesheya komfula ensimini kanomkhubulu wakhe. Isho balenyathi, isho balenkonkolo, ukujakadula kwenyamazane enkanko iviolonqini. Phela seJohannesburg lashwele. Zibhamu zaqhuma ushona kwelanga laseKati, makangozi imshanga zaphelela emajazini. Mina ngisihlahla somthatha, basigawula ngembaso siyahlephuka, baphi nje umgodi. Ngithi usungazamike nawe nkukhu mantshwele, ngoba kochitheka amase iy'nkomo zasekhaya unina kodinwa kwakuvela amahlazo mngani wami. Ngithi hlanganani ngeyihluthu nelisikhusha seyinwele siwumcineka, ngifuna ukunishaya niqale. Futhi nginishaya kahle bafana bami, sengiyimiliyone kade nangiqala lokho, nangiqala ngimncane, ngithule nje nginibuka. Ngifuna ukunishaya nginigijimise okhalweni kubuka lonke izwe. Yizwe ngandlebenye kuthiwa lezi insuku liyafona idici, uyafona uMangcola, ufonela untshatha ugodo, ufuna mdlayele lesi sigekle sakho okhozini bese kuvalwa abanye abaculi. Ye, uyowulahlile umkhaya uma idlale leyo nyulo. Indavundavudla okungavuthiwe. Ye, ngoba nawe untshatha ube right, wadla ibreakfast umgodi, umiso kwempisi manje. Ye, umiso kacarrot manje, into nje engesalungiseka manje, umile njengempisi manje. Kodwa uyageza-ke yena, yasho ukuthi usuka kulo moya wangapha emdletsheni. Kodwa okay, angikho-ke lapho, bengisika nje kwelijikayo. Kunjalo, kunjalo ntanga zamashinga, ngithi bekezela mnganami, yababa leyasho kodwa wena wayidingayo. Yixoba ngiyaxamalaza, ngiphambanisa imilenze, ngashiya amavela mkhonto edidekile, akhuzishe yawo nami ngakhuzishe. Yimi wethu ngumxukuzi, ngayixukuza ingqondo, ngayixukuza ingqondo ekehle, ngayixukuza ingqondo esalukazi, babheda uhlelo emndenini. Ngithi wozani maxoki, ngithi wozani mahogela mkhona, ngitsheleni ngabe washona phi umkakami lo wahlukanisa unyaka. Kodwa naye wayehlenyuka nedixa limfakela isigcwaco. Lithi akathuke mina khona engezokuphupha kwezomculo. Hey, usonakele manje, ukhuluphele manje. Sekuyibhola nje, sekwaba ibhola nje engafunwa ntombi. Awufa kude madoda. Ngithi anoxoza ngibuye nganeno mambuka, ngoba phela mina ngumfo sawenyathi ushishiliza. Dubula zaguqa ngedolo phansi. Ngiphuma kwaZulu ematuba emkhesheni esigodla ngiqatshwe khona mbheni, futhi anginamngani, futhi angincengi, futhi anginabhuluku. Ngidla fumuka, ngidle sishodo, ngidle silazi. Wayiqala inkinga, wayiqala inyakanyakazo, wawenzama emanxolo uvula isiqiwe endlini. Yenyanya inyoka, bakunyanya abantu, wagcina usunomuntu makhanda manje, udunyelwa ikhanda manje, awusazi nawe ukuthi kumele wenze njani. Ngikutshela izindaba nje ngiseGoli, kwanto ngasaduma kulapho ngizofuna khona ngamatohwana. Kanti njalo ngamaholidi ngiyasha ngiyokwenza ububi nami ngapha emdletsheni, nawe hamba obenza ngakini ububi. Saba kuyathulula namanje wena, ashila damn it. Basofa sitaki.